Wosh lapho bolo. Wona bafethu lapho. Sibhekike lona mthibhekana. Inkap zonke siphelele lana and radio DR. Yeah, ubuze ngami bazokutshela. Yeah. Okay, I got it. Tony Showcase. Mboba ngigage. Benny Makad. Kalagat. Kalagat. Yeah, Kalagat. Yeah, Kalagat. Yeah, Kalagat. Yeah, Tony Showcase. Mboba ngigage. Benny Makad. Yeah, Kalagat. Kalagat. Never bathatha my chance. Flexing like Benny Makad. Bantu babamba makan. Ngathi bekudlani card. Kana ngishisa. Ingane zangena mithisa. Anime kancane nganimisa. Ex yafona ayingimele kancane ngizithini. Zilenda wena ngishisa. Epacking no zero next time uma ngibona ngizokuvezela imithi. Ngeke ngangifika. Benny Makad ngiski. Shit, Kalagat. I told you nginkalagat. Bitch, hlala kahle. Awubone sengena ama crook. Thanda lentana ledura. Mina ngwafuna amanuka. Ntombi yami ishuqula iduka. Ashisa nishunqa kweduza. Bathi ngoduza. Yeah. Okay, athi ngibe serious kancane. Ayibuyisa. Tony Showcase. Mboba ngigage. Benny Makad. Kalagat. Kalagat. Yeah, Kalagat. Yeah, Kalagat. Yeah, Kalagat. Yeah, Tony Showcase. Mboba ngigage. Benny Makad. Yeah, Kalagat. Kalagat. Tony singene nge-18. Hey, Benny Makad nge-18. Hey, ingane zifuna iBenin. Hey, thina sinendaba sibhemile. Shit, lento ngayenza. Plus ngiphusha ne-match. Hey, skipper sibiza u2 clip. Hey, black and red nge-mash. Okade nomlomo uthulile. Yeah, lo mntwana usengibize khoneni. Mangifika ngiliphosa emlomeni. Ngembona usehlele ethembeni. Ngembondo besonto etendeni. Ufuna ngimkhuphula umoya. Lo khona into afuna ukuyibona. Tony singene nge-18. Benny Makad nge-18. Base ngiyazazi yangigage. Ngimthengela utshwala negage. Kuseni ngimkhipha ngegate. Lithapha ngikhiphi kwi-date. Mina ungangisele ngeface. Phela bongizela necase. Ikese lesitanda ngileka. Manje ngihlalele eNorth. Ekasa bangazi ngeDodge. Zobuya sengihamba ngeDodge. Man, Varney hits. Me logo. You are now tuned into Reporting Live again on radiodr.co.za. Reporting live again is your boy MJ. How am I holding it down? City to city, titty to titty. Shout out to Deeply Rooted. Shout out to Bonko Meshanti. Shout out to Wonka my ex. Shout out to Bonko Pay. Petit guest I'm like talking. I'm like to shiny feet tonight. It's Chama dog. Yeah, I've got my boy uSizzy Double XL, so trying to phuma daughter I'm trying to talk musayinja namanje. Usayinja toka meeting at your test usayinja usayiyona fine. Toka Sure. With credit got. Reposting live again, first reporting live again. Shout out to Deep Blue, shout out to Silo, shout out to Radio DR, first shout out to everybody who's gonna be listening to this shit. Reporting live again in Selokshini, in the studio. In the studio, Luciman Studios. Shout out to Luciman Lycon, LMP, yes. I got your boy Sizzy Double XL. The first time I met this nigga, well, we video. Phumelela Joka. Beshay video phumelele koqonqa abantu bani. Laphana besingifike uRobin se fika ngo8 dog yami weSuit Mall yabo. It's high pump bethi ngafika ngo8 qondile. Ngadrive ngashaya inkaza mfethu. Ngafika dog yami mfethu Nipo heard lapho nomjidi wakhe mfethu Jordan lapho yabo. Sokulanda lapho. Siyabo gated community. Mfethu masingena lapha khona uqomba uthi what khona la. Akazi lokishi lingenile. Unala. Yabukubaka i-G6 la ngazi uRobbie uyaphuma lapha usayophi. Sawushiblia dog. Ilokishi selikadaba. Azisho lapha dog amzazisho ngempela. Azawa kakhulu mfethu zawa kakhulu lapha energy ayi-on mfethu kudliwe yegama star. Nawe jithi wagcina usungidukela emehlweni nje sekahanja ngibona ngabaleka dog ngovela waphinde ubhada. Wangidukela neyintombazana engayibonanga nje agcina singidukela na uduwanga nje na. Khona ithe bese lapha kuthiwa uAllison dog ekhumbule yadi bamba iCamera. Sure. Baba
hayo nje bese ndiba ngikhamele mama Sakhalati stitini. Sakhalati sithi kodwa ujaki uthi ubugqoqa ngazi Sure. behlangana bese ngisabantu ogamile belingishoza bengishoza sibawuthuba nje yangishuthi namanje sangiphitha kulekala bese ngishuza eshe Oh, nje mase uyajuluka nje. akusho Sisina sijabule nojulukile ngala. ngosi ngitshela singakuthanda Sure. ngitshela kodwa bese Bese ayi-on. kuphela phana bese yeka master bese onisile bese sahlala Lengoma bese ayi-on kakhulu. hey bro kodwa phela phana bese bokuphila dog shout out to Afro's chicken Ayidliwa ngikuku kanje. fine Ayidliwa kanje inkukhu i-Afro chicken la i-Afrotainment ayibu. awurophela ubaphethe wesiloqonqa bakhe bese badedela ibhayisi Amnandi kanjani mfethu i-on kodwa letha batrail too Ayibo mfethu. phela side bavula ngiphathi Amafeta khona crisp into ongayazi. face kovela waphila unomphele face yabona kovela kwaphuma iyega dog yacabanga Egcineni. uday one ngibona nomjit samele saphila Cabanga. Yebo, lapho nenangirobhani nina record amavesi amayega master awaphumi. Record amavesi nje ke video rather ngisasoap. Kwase kuzongena mina egcineni sekujama amayega master. Ngirecorda nje lami half duzo nje. nebhodlela sabu umuntu nebhodlela la mina ngivelela khona ilimi lingakumina ngitselela abantu laba oh malunga Wambuza unjani? yabo sengimazi dog Inkosi yakhulu yaphahla. Aba Kodwa umuthi sengimazi, yaphilisa yega master. Shasi yega master. shout out to Tosoko bese Yega boy, lapho DJ Parks mfethu. shout out to Tosoko bese shout out to ade makukho salad uyiphula lapha Oh maqale ufuna umakukule ezimlanda mfethu. afone lo Tosoko ngasabe iphuri lavumba ngampela ha dog ayisafele sahamba No, bese usuku ekwaphila phana dog shout out to Tins clothing to the stylist Oy, dog. mfethu uzosigqokisa hayibo. Kombe sasifeza bethi wakhumulana into enigqokile ngincane. ndiqoke ngiphelisele Namsaka. Ayibona usuroko pink lapho upholo wena. etho polo bantwana Ralph Lauren bantwana Phela khona dog Hayi onisa ve shout out to bethi ba design lapha. So uyasigqokiswa kombe. shout out to Nepo Heard lamchit dog simkhohle lamchit nefes kodwa nje Uyanga mfethu uyanga showcase Pathulo dog uyanga rasta mfethu. hey mfes esaphasa mnandi laphana dog Akamnandi kakhulu. asamnandi kusekusela kancane ngifaka i-makeup kanti vele ngine glow Izwaya asikhomentiye ngithina lapha. sengiphezulu lakhaladi lelani licishe ubogqoqa cishe ubedark angazi Vele mfethu ama makeup engadiyala lapha mfethu amajita ayi-on mfethu. and I think Ivamelo ayi-on Ivarin wasikhiphi ngasibusa ungakayikhiphi dog Ivarin ungakayikhiphi Hayi Varinate angaphuma. Kuyiphi inyanga shala video? August mangicabanga Yeah, ngaphuma because Varinate I think it was July August end of July Yeah, because Varinate ngayikhipha end of August yabo. Fair. Because ngiyakhumbula August uqala kaWomen's Month angithi. Sure. Ngasha interview eGagasini, Women's Month interview show. Kavulwa ngami nje Women's Month. Oshaya so DJ Lab, feshathi Gagas, Asanse mfethu. Isasibule sana Nanazi mfethu abasifika ngembone eCoposel. Bathi Yes mina kwenze njani? Ngaphuma nje eGagasini FM ema studios mfethu amawindi sekudima kancane. Lovuka simlazi bahluka Mfethu laba bayinkinga ngaphuma sengixoxa ngeke sizohamba. Kodwa nje mfethu ngida eMasha Grand. Awulembe yaphanda mfethu you know you gotta fuck with them DJs man somehow some way dog Sure mfethu gotta fuck with them DJs dog una number yakhe vele Elep. yeah Ngimphethe. yeah mfethu Ngimphethe number yakhe. Ngimphethe number yasathi. oh asansa mina zokunikeza Ngiyadlala mthamo mfethu. asansa fanele pause Hayi mthamo. nginankinga Mfethu asathi ngaphethe kuma socials ngabalandela nje kuphela mfethu ukulalela ama shows mfethu. Asante man sasikhule sana Sure mfethu. safana ngikhulume na abe video vixen abe leading lady Mfethu. Wathi akwazi ukutwerk. ukutwerk Athi akatwerk. Akatwerk yangu. anginankinga bani noma engavela nje yena as herself Sure. No, mfethu amasha grand. Mfethu Varinate mfethu sasengayidropa end of August yabo. Fez End of August ngayikhipha mfethu ama hard copies. Namanje saphusha kana ama hard copies. showcase doka Yabo. So bisema cash in a mesh in a mesh la ngoma fanya ngoyinda tokuyafana ngayithola ku-movie pop SA dog ebhane hayi manje yakhulu magesh futhi ayikho isingle yami leyo chatha wesibili Fez from itape because yokuqala kuyishumi yabo ishumi phezulu showcase
yayiphume the previous year yabo sayishayela ivideo futhi elokishini kwayikona ukuthi ivideo agcine ngaphuma cabanga mfethu ikingazi lento yama favors mfethu komjito ongenzele ifavor kwengishayela ivideo yabo kanti mfethu sinesefedla edladleni angitshela usama shots ashila manje kanelanga kakhulu wema kwaleso sphithiphizi ngathi mfethu asathe phela la amnandi kodwa lisiphu iphuma isipromo noma sidididi ayophinda ngigoqa sivideo crashile la ngiyacabanga mhlawumbe seprotect igama lakhe nayinqono ukhipha into ethi ngamtshela ukuthi kodwa ever since then ngafunda isifundo nami ukuthi indaba mfethu ama favors amaningi especially mase kuqhama ama video masipane serious mfethu yabo ngathi umuyishaya list umuntu umambe nange drink yabo just balance manje vele kwenzele mahala yonke into vele na relax mfethu kodwa nje dog amima gash dog dog that shit man uJordan washaya right up and bese go Belvedere Temple first I talk here bese shout out to Jordan first Belvedere Temple bali singisi dog i-order le bese order nzima kakhulu sho uhleza awuyabhala futhi uhleza ngibhalela inja fasha dog uhleza ngibhalela mfethu nje amnandi nje mfethu ngoma nangoma nje mfethu uyayipreview afethu nje review yasho ama reviews emnandi uthi nje mfethu uyi-download already bese emqondweni ukuthi ikhiphani kule ngoma yabo fine ngikhulume naye ke dog yami bestie first vele no dog bestie yes dog yeka boy phela la yeka boy sure yeka boy sinama yeka boys phela phela kuneskim sama yeka boys master nice iphuzile last time fana ngijima vele cousin mfethu umuntu echama nje umchamo brown wema mtamo green umuthi phela show nzima kakhulu bese uthi ushibulile ngeke master last time dog shit fana ngijima kakhulu phela khona la khona sekuyitho umuntu uthukwa vele wakhiphe lengibhodleka out of nowhere sure akuboy noma usomathi sinile ebusuku la silapha Thursday phela nalama ukuzani ama special guest special guest sure yes nanas eka kumnandi lapha phela omnandi lapha mfethu curiosities zaziwa mfethu masiphatha amnandi mfethu khona DJ sokhulu wedlala lapha mfethu big booty tag mfethu nanas big booty tag chocolate mom la mfethu ngasithi umuntu aqede umshiye kanjani ngabusa umqede dogam shout out DJ sokhulu mfethu eyabe idlala mfethu ingoma zami mfethu noyikakaza azi kwi-mix nje nokuyifaka nje mfethu kwamanje kanjani yabo elathi yena mfethu sisabona promise uthi usalalela ingoma yaphesheya bela uqe bongene ubona ukuthi ayafika mfethu yabo kuyafika kakhulu mfethu kodwa le mpahla le ipheni emakhaya kodwa mfethu I'm not gonna lie bro wonke umuntu mhlambe semotweni zabe faka u-ox lapho chef u-ox yabo mfethu ngidlala inamba dog yami isho dog yami ipheni emakhaya futhi ubani lo mshit bonke dog lapho cabanga le phahla sinayishaya relax kanjani mfethu ingake kuthiwa mfethu ingoma mfethu oyishaya mfethu kanayile mfethu iba mnandi yazi le ngoma lapha ngayishaya mfethu within like phela nje 30 minutes ngiyenza ngaze ngibuya aphi ngihambe ngidlala ibeat ngafike khona Lusimene ayihlala embedeni ngaxhuma la iPhone nawu Lusimene akayizwa ngibhizi ngidlala ama iPhone ngidlala ipick enkulu ngiyibhalela ngiza ngo 4 bars yabo because vele senginayo chorus abe ngicula endleleni ngiza ngo 4 bars yabo awazi ngiqeda ukuyiphabaza nje la speaker ngibambonise sengidlala yonke thiwa nawo Lusimene ndoda ngibhizi ngilela nto kupheka into nje ngoba lo wesigubhe simnani kanjani mfethu yabo ngayishiya futhi njalo irelaxile ngalo ngi18 eningi ngoba ngishaya one take nje urelaxile yabo ayiphelela mnandi nje mfethu who did the beat dog Tiko Tati mfethu wake kuThiko Tati ulundi mfethu mfana koGoli lo producer uMagesh mfethu he's a fucking G dog who are the producers that you worked with on Ivarni hits Spane mfethu no Spane na Tiko Tati ngomeni Spana no Lusimene khona beats ashayile Spana no XYs mfethu umshelo ushawo 17 uSpana noZakho show mfethu Spana no bawushama beats no DJ Nada noma imjito wasekhole kuthi usubzulu kanjalo khona ingoma engishaya la kuthi umjebhula yabo ngathi sayikwayito stick la mjito vele uphusha isitala sobukwayito yabo igoli khona enye number iproducer futhi ka Cool Cats yabo mntwana yami yena mthusha lo beat ungiphethe ngizatholana ku Twitter nje mfethu angini beats la umjebhula wayigibela wazi ngiyamsendela on
yabo nje kuzaba Ngiyabona ukuthi to come got like 1,000 followers libele utweets umfana omncane yo mfethu yo everyday 1009 to nakhona libele utweetsile to come tweeting mina tweets angikhola dog shit man alamia ingumduzulu into engibhokayo ku Twitter mfethu content nama video freestyle has ngashaya mfethu yabo ngoba nje ngikhuluma kahle mina dog that shit is working for you bro ngiyabona bese ama views like Instagram mfethu abantu bayabonga dog yabawayinda dog show so lelami mfethu angikho mandla kakhulu lapho lokhu ngipost into eningi lapho ngishaya amahlaya nje content yabo base ngiyabheka phela uma followers ngiyabheka uma retweetile awusibani nawo nange like awusela kuyabona nakho ethi baqine dog baqine dog uma dog baqine dog uma yaspana besile mpahla mfethu abantu bayabuka 20 blend Thanks goddamn dog Evan it has a classic feel bruh sure it has a very classic feel first couldn't about like two X issues sure Fez X man fez X like who did that beat for that shaba mbele beat fez ngina sample lo X wazi ngidala kodwa ngithola le elokuzaneni la ku-desktop ila emafaleni wa-project showcase lapho uvela ukuvumbuka isiqubu isithi uyena umunada kulapho nje lapho isiqubu nje sethu nje fethu blind nje fethu issues because ingoma nje laphana fethu ezama-remix zinga kama freestyle ebhaliwe freestyle showcase tasty sure taste sure Ifana face khona ngithekene that's a mutual friend of ours umuntu nje uKim Mapakesho yakhala usoma indlela rapper ngayo ke mina lokho ngichamile Level uchamile no nengoma dai bese kuyafika mfethu ayikho into plus amukubuya futhi igeba kwenye level yabo mfethu yabo because igeba futhi lilinye perspective yakudala mfethu yazi nibegeba hlezi benje mfethu dabukisa in yabo kanti dog you give it that sauce man sauce inside man sauce-atron Megatron we sauce sure Iron Man we sauce fan engene Tony Stark imfana straight when average mfethu omnandi kanjani mfethu into efuna lapha isileyo mfethu efuna lapha sound nje balekile mfethu ngisho nakuyiphumelelo dog you go in dog but when I heard it in the hits I was like oh shit man ha yamasho hey come on samba tetele style uyafiwa dog safety how mfethu into lapho iphumelelo uyeza mfethu ngoba uqala kuverse 1 ukuthi ngingena wena uyazi tetele style nakhona ibengegebe yabo abantu bansiko yabo leyo so verse 2 kube ngene lokhuzana lapho u30 naye asi style kancane yabo leyo so nje mfethu even like bethe isidinga leso style lo sauce leyo phela lokushini bethe dog yaphila mfana yaphila mfethu vele khandi zikhona ikazi umnzima kodwa khona izimnandi futhi yaphila mfethu kodwa bese bayaqonda dog baqonda zomasha futhi intombi yakho mobhayiza futhi ayamasha mfethu akudlala imasha futhi mfana idaya mfana hawe ba sasimashisa ngengoma charming vele izi voice shelling akadlala ekhasi no voice romantic ayibonkazi lo hayibo hey when you're trying to be hard like yeah sure fethu ngaphola fethu phole kakhulu yabo nje varnate nje fethu tape yonke nje fethu abapholiwe nje fethu how can people get that shit dog is it like on online stores or is it physical copies or is like insane sure fethu njalo ngisho ukuthi physical nje copies nje fethu i-roach 50 rand yabo umuntu uyangithinta fethu ma social networks banibani yabo Facebook Twitter yabo @sis_xxl on yabo nje uyanginboxa ulike uzobona nama video maningi awufanqa nje fethu uyanginboxa yabo but emnandi fethu angeke vele kunika ithe fethu
ngathi ngakutestisanga something khona ama free downloads yabo khona Facts. Benny McCarthy hours for free Facts. Magash khona online for Kwenye free people ngazi umlazi ba I think it was Phuma last umlazi month. wena phuma Yeah, umlazi showcase. sho hayi freestyle le yana Yes, bese showcase. ngayishaya nje Yeah, yabo dog. uzungena kwi Varna hits nje bese already bese unavela ingoma ezamahalo ethulile sho yabo Ngimaranetekile 50 rand wakho ukhaleli bese 50 rand bese Aplaza ukhalele dog kabi Only apahla man. I want to siphila ngayo. sho bese ngisho hlala kude ngisho ukho la imlazo eMedurban bese Facts. ngikusendela bethi izip file yabo Facts. noma emailele yona fethu Facts. ukunika WhatsApp mase wena fethu nje imali uyisenda via EFT or Capitec nje 50 rand shayisa itape yamnandi futhi Uphile lapho uchame ngakini uchame lapha usawuma ubanda umdlalo uthandi Bese ngi-exclusive la. sure Bese ngitoka semlazi lawo ma. sure Kuyaphila. plus bese abantu bangasabi nje bethu utshela abantu sawusiza inja yami abangiclaim nje abantu bethi hayi inja yami usiza After I heard that shit, I was like, nah, let me put this nigga on summertime emlazi mfethu. sure fethu ayi Khona sure impahla kusuyi beach first floor esishaya no Unique no LV khona impahla bese kusi she wanna get married at the mall. Oh, Christian fethu. Dior vele Costa ayi fethu imfihlo kakhulu lapha ayi abalo number leyo fethu lesinye style la futhi lapha I wanna drop that shit like early March first. sure amele I wanna udedele drop it early fethu March, one bro. kakhulu fethu lampahla Success invest like let's say 20%. Then I'm done with this shit, dog. uthi awinspire yini lapha ushaya la beat angikwazi uzawudleni ubhemeni lapha kuya beat Hey, I was thinking of some like runway shit like nje izodlala like kwi fashion show ye temperature. sure Noma kwi fashion show ye Richie Mnisi, dog. Yes, Yeah, I look force. noma i fashion show ye Off White, dog. Idlalwe laphana dog yabo. Fethu, sure Kuphile dog yami. You know what I'm saying? Mm. Yeah dog. fethu on kakhulu fethu kumele fethu iphume nje fethu kusipana fethu yabo But nje into vele- engiyifuna vele lo nyaka kusipana kakhulu namajita fethu drop music fethu Yeah, yabo dog. Keep on killing them with those freestyles, dog. Keep on killing them, dog. That shit is fucking genius and the people love it, dog. Sure, Fuck, sure. man. Uyabangena, dog. First. fethu ama usho wena kanje dog uthi Reporting Yiyo. live ngakini so boy umJ nje ubabhodi umJ Bholi ngadlangala Mfethu. malum Winston malum Rafael malum kaFabio malum Jabulani ayikema Shile kucho boy usisi double XL. fethu Varna yini kana ama 90s fethu so shout out to Radio DR, shout out to Deeply Rooted so Sure. it's your boy Sizzy Vets. I watch it with it highlight you dog on Instagram awuzawa fethu Instagram kuphela oh no me get dog no me get yangazi thombe ngididela zababa vele Instagram phala hayi on ma social network afiyo fethu Twitter fethu Twitter yabo Sizzy_XXL yabo Sizzy fethu SEAZY_XX no L fethu Instagram semtiki Facebook velo Facebook abekho _ Yeah, Sizzy_XXL Facebook page like nje fethu Facts. content ehlezi dedelo New freestyle coming soon, fethu bazamane ukuphumula directed by umJ. oh fethu Valentine's don't Valentino Mchepula. sure fethu Jane malum Valentino Winston. Valentino Rafael. sure fethu put Ultramel Kabele album le. aja Kabele mixtape. sure put Ultramel fethu look remote fethu ubisi Shout out to boy Sizzy, Deeply Rooted, highlight on Spotify, Apple Podcasts, no me get ngagin. sure salute Okay, sure. RadioDR.co.za. Yeah, ubuze ngami bazokutshela. Yeah. Okay, I got it. Done showcase. Mboba ngigage. Benny McCarthy. Kalagat. Kalagat. Yeah, Kalagat. Yeah, Kalagat. Yeah, Kalagat. Yeah, done showcase. Mboba ngigage. Benny McCarthy. Yeah, Kalagat. Kalagat. Never bathatha ama-charts. Flexing like Benny McCarthy. Bantu babamba amakhanda. Ngathi bedecline icard. Kana ngishisa ingane zangitenda mithisa anime kancane nganimisa ex yafona ayingimele kancane ngizithinta zile ndaweni ngishisa ebheke ngino zero next time uma ngibona ngizokuvezela imithi ngeke ngangifika Benny McCarthy ngiski shit khalakathi I told you nginkalakathi bitch hlala kahle awubone sengena ama-crook thanda le ntwana ledura mina ngwafuna amanuka ntombi yami ishuqula iduka eshisa nishunqa weduza
athi ngoduso yeah okay athi ngibe serious kancane uyibuyisa Tony Showcase Boba ngigage Benny McCart Kalagat Kalagat yeah Kalagat yeah Kalagat yeah Kalagat yeah Tony Showcase Boba ngigage Benny McCart yeah Kalagat Kalagat Tony singene nge18 hey Benny McCart nge18 hey ingane zifuna iBenin hey thina sinendaba sibhemile shit lento ngayenza plus ngiphusha nematch hey skipper sibiza 2 clip hey black and red ngematch okade nomlomo uthulile yeah lo mntwana usengibize khoneni mangifika ngiliphosa emlomeni ngembona usehlele ethembeni ngembona besonto etendeni ufuna ngemkhuphula umoya lo khona into afuna ukuyibona Tony singene nge18 Benny McCart nge18 plus ngezazi yangigage ngimthengela utshwala negauge kusene ngimkhipha ngegate lithapha ngikhiphi kwi-date mina ungangisele ngeface phela bongizela necase ikese lesitanda ngileka manje ngihlalele eNorth ekasa bangazi ngedodge zobuya sengihamba ngedodge man Varney hits Me logo. You are now tuned into recording live again on radiodr.co.za.